why ngayikholelwa endabeni yokuagiwisha mina bazalwane namanye ama ministries ngoba uNkulunkulu awazi ukuthi uyi-introduce kulelo bandla kanjani. Singafika thina singayi-understand into eyenzakalayo kodwa sazi ukuthi mhlawumbe uNkulunkulu eyi-introduce wayi-introduce kanjani, wathi ngubani. Ngoba mayifika definitely sure wofunda uthi mayifika athi lo bekadlela lasawukuthi nokuthi uthi onje ufika ayi-introduce. Funda lesami lezinkanyezi ezisikhombisa uthi ngiyayazi imisebenzi yakho ukuba unegama lokuthi uyaphila. Inkinga yami ke manje mayifika la esadesi uthi inkinga yami ngiyayazi imisebenzi yakho. Kona wonke ufika hlola imisebenzi. Ngiyayazi imisebenzi yakho ukuthi wena unegama. Lokuthi uyaphila. Unegama wena uyaziwa ukuthi uyaphila. Kanti ufile. Kanti inkinga yami ufile. Nobakwazi. Njengoba usesadesi bandla lasesadesi. Esadesi uyaziwa ukuthi wena uyaphila. Kodwa kahle kahle wena ufile. Ozala mhleli. Sengathini bazomshumayela, sengathini umshumayela. Sengathini umshumayela. Mhleli. Funda la. Kuthini la? Fresh milk. Kuthini? Fresh milk. Igama balithini bazalwane? Fresh milk. Lithi igama lona masilibona eCatholic lithini? Fresh milk. Liyaziwa igama ukuthi iCatholic leli eliphethe ubisi olufresh. Phuza ke mhleki. Nkosana fresh. Uphuzani mhleki? Ubisi olufresh. Ubisi lo? Cha. Amasi. Hlala phansi. Noma igama lona laziwa ukuthi ubisi olufresh kodwa ngaphakathi bonke baziwa bona babantwana bakaNkulunkulu basindisiwe kodwa ngaphakathi kushokunye unegama lokuthi uyaphila kodwa kahle kahle wena awuphili wena uyabonakala siyakwazi uyawusafumela kodwa ngaphakathi umsebenzi yaphila ngoba kuphezulu ukuba negama waziwe ukuthi uyaphila kodwa kahle kahle masifala imisebenzi ithi no lo muntu akasaphili noma yena bukeke ephila kodwa imisebenzi ithi akasaphili negama alukhombisi la khona masi kodwa iCatholic lona lisathi fresh milk. Amasavela kubiso lenze njani bazalwane? Oselibolile kusho ukuthi lamasi iCatholic lahlala liphethe fresh milk kodwa the content is no longer fresh. Unegama uyaziwa wena ukuthi uyaphila. Uyaziwa kodwa izenzo nemsebenzi ikhomba okunye masithi siyahlola ukuthi uyaphila yini ucathi ukuthi no i-content isho okunye. Reputation versus content akuhlangani lezinto lezi noma sithi siyazama ukuthi senze njani lezi zinto ayihlangani. Funda ukwesithuku uhlale phansi sengathini. Vuka ulinde. Uqinise okuseleyo abekuzakufa. Inhlanhla yebandla lasesadesi ukuthi noma igama belithi liyaphila kodwa selifile kukhona okuncane okusele. Aningizwa? Uthi ke igama lika Jesu uthi vuka ulinde. Amen. Qinisa lokho okusele. Amen. Hallelujah. I-COVID bazalwane ishayile. Yabona nje manje ama after effects ayo ikhathi siwafila manje. Ama after effect e-COVID mobuke drophela uphepha uvaliwe mobuke drophela uhulwethe drophela uvaliwe ama after effects e-COVID abanye bethu ngisho spiritual life uyabona ukuthi no sishayelile manje
nali ivesi elimhluphayo lithi vuka ulinde uqinise lokho okusele. Usakhona kodwa okusele. Yebo khona ubukeka ufile kodwa kukhona okusele. Mangivuka ngemthandazweni ebusuku ngo-12 wenzani wesangweni ngizoqinisa lokho okusele. Mangabe ngithatha iBhayibheli ngolesithathu ngiyemthandazweni wenzani wasangweni ngizoqinisa lokho okusele. Mawubona ngithatha ifasting ngithandaza wenzani sangweni ngizoqinisa lokho okusele. Abanye bathi impilo bashayile esishiya imntondo kodwa njengoba usibona sihamba ngesonto size enkonzweni sizoqinisa. Yebo khona abantu basazi ukuthi asisaphili. Abantu basazi ukuthi siyaphila kodwa siyalazi iqiniso ukuthi thina sisaphili. Kodwa kabonga uJesu othi vuka-ke manje. Hawu Nkosi yami, let all the lions alele avuke azoqinisa lokho okusele. Mabona sihlangana izolo abantu abasha mabehlangana. Wabona abantu abasha ngibonile ukuthi ba-affected abantu abasha. Abantu abasha basawusa prayer abaningi kodwa izolo ubona ukuthi abanye basalile endleleni. Kodwa laba kade bekhona izolo bebezoqinisa. Okusele. Akabonga uNkulunkulu ukuthi noma sishayeka kodwa kuba khona okusele. Umhlabelelo wamapilongo ikhona kumbe inhlanzana efihlwe khona emlotheni. Esathi vuthisa Jesu nomlilwana uzafuthumale nosepholile. Zoqinisa lokho okusele. Njoba sizokhonza nje asikhonzi ngoba kumnandi ukukhonza. Sometimes inyama yethu iyacomplaina, sometimes izima ayivumi ukuthi sizokhonza kodwa into eyenza ukuthi usibone siyithukulula ukuthi soqinisa lokho okusele. Asese ukugive up abazalwane. Ngifuna ukukhuluma namasotsha manje. Abantu abazokhola like militant. Abantu abazokhola ngathi basempini, ba-understand ukuthi basempini. No. Asese ukugive up. Kuloko kucela okusele ikhona soqinisa. Lokho kucela bese kunakho kuyafa ikhona ukusoqinisa. Soqinisa okusele. Vuka ulinde uqinise okusele. Mana wemusa. Soqinisa okusele. Bazalwana basindisiwe bayaziwa ngobungcwele. Kodwa ngathi kulezi insuku into yobungcwele ngathi siya ngokunyamalala. Kufuneka abantu abasha bazovuka nomama nobaba bazovuka bathi la ebungcweleni sizoqinisa lokho okusele. Yebo khona ngathi ukusindiswa nokungasindiswa sekuyafana kodwa ngisekhona mina ukuzoqinisa lokho okusele. Noma ngathi abantu no wathi usindisiwe nje kuyafana nje. Sesihamba nabiyindawo bethi bayakholwa. Sesibabona endaweni ezithile bethi bayakholwa. Vele wena uzoqinisa. Sindisi sidelelekile kodwa kufuneka abantu abasha abazothi no. Mana soqinisa lokho okusele. Masifunda iBhayibheli sifunda ngoba soqinisa lokho okusele. Mangcwele lithi iBhayibheli manje sihamba. Lithi iBhayibheli Jesu 12 njalo zami. Lithi iBhayibheli Jesu mayikhuluma uthi indoda ethile. Uthi indoda ethile yasuka eJerusalem. Wenza umzampulo uJesu. Umzampulo wakhe iexample yakhe ayikho ngalento engikhuluma kodwa ngizoyisebenzisa le example ukudrive le point engifuna ukusho. Lithi indoda ethile yasuka eJerusalem yehlela eJericho. Lithi endleleni le ndoda mayisuka yahlangana nezigcwelegcwele zayigcweleza. Awubazalwane baningi abantu esihamba nabo kodwa kahle bahlangane nezigcwelegcwele endleleni. Thina sicabanga ukuthi ba right kanti endleleni bahlangane nezinto zabagcweleza. Lithi yahlangana nezigcwelegcwele zayigcweleza zase ziyishaya zayishiya umndondo zayishiya zithi ifile kanti azazi ukuthi khona okusele.
kanti azazi ukuthi njengoba sibona bacabanga ukuthi bamshiye efile vele kanti abazi ukuthi khona okuncane. Lithi iBhayibheli badlula umpriest wayigwemela. Bani umuntu wadlula nomlevi ne? Naye umlevi wenze njani? Wayigwemela. Ungakhathazeki mntamana, yena ngumfundisi wokugwemela yezo. Ngithi phela umuntu angisho bazali ukuthi ngokugwemela ngeke. Kodwa ngithi usathana uyasebenza ngithi senyameni. Uyothuza ufuna umfundisi ubona umfundisi ebhizi ngempela ubona ukuthi hawu ngidinga umfundisi kodwa umfundisi wangigwemela. Uthi asangidinga ke noma umama ozongithandazisa nje. Uthi uyaya ufika ukhona masibuko naye ebhizi egwemela. Lithi iBhayibheli kodwa umSamariya olungileyo. Ukhona umSamariya olungileyo. Noma yona besiwumndondo kodwa uNkulunkulu ukuthi ukhona umSamariya olungileyo. Othi noma umuntu esawumndondo angamkhwebeli. Ithi wayithatha. Ngoba nento yokuthi no kusekhona. Okusele. Akakapheli sekhona okusele. Thatha wambhukela wenza ukuthi bamlaphise kangekho lapho ivukile nje. Engcebo iBhayibheli sikhuthaza mfundisi ukubhala amanothi bodeni. Ufunda verse 14. Ufunda verse 14. Verse number 14. Ufunda verse 14 ngihlale phansi. Nakuye ingelosi yebandla Laodikiya loba ukuthi manake nakhona ukhuluma nengelosi yebandla laseLaodikiya. Glory to Jesus. Uthi lobo ukuthini? loba ukuthi nakho akushoyo uAmen. Lana introduce njengo amen. Glory to Jesus. Lana introduce njengani bazalwane? U5 minutes wena bazalwane njengoba ngibhedile. Uintroduce njengo amen. Njengoba ngisho ngathi mayifika introduce. Qhubeka wenkosi. Ufakazi othembekayo noqinisileyo. Ufakazi othembekayo njengoba uamen nje ufakazi othembekile noqinisileyo. Hayi bazalwane ngamanye masithi amen sisho yena sivuma konke kuye. Ufakazi othembekayo noqinisileyo uqala kokudaliweyo kukaNkulunkulu ukuthi ngiyayazi imisebenzi yakho ukuthi kawubandi. Nala inodokhiwe uyafika ukuthi ngiyayazi imisebenzi yakho. Yokuthi wena ke manje awubandi. Kawushisi futhi awushisi. Bazalwane imimoya lehlasela ibandla kulezi insuku sikhona siyakhonza kodwa sibandi. Futhi asishisi. Asikho ezweni. Senkonzweni kodwa futhi sisezweni. Ngiyayazi umsebenzi yakho funda futhi ngithandaza sengiyathandaza. Sengathi ngabe uyabanda noma ushisa. Uthi sengifise ngabe wenza okukodwa bandla laseLaodikiya. Ngifise ngabe uyabanda. Noma uyashisa. Akade ukuthi ukuphi. Abazalwane. Sengisho ngicatha ukuthi ngikhuluma ngicatha ukuthi abaphuza amasavana nawo khona. Uvutha ngapha enyameni uyavutha emoyeni uyavutha. Phakathi nendawo nje phakathi nendawo nje. Uthi ngifisa sengabe uyabanda noma uyashisa ngoba uma ubanda ngizoba nayo indlela yokufudumela. Kubeka bhuti ngihlale phansi. Ngakho ke njengalokhu uyiSivivi. Njengoba uyiSivivi nje ke ngingazi ngizokwenza njani. Uthi buka. Ungashisi ungabani. Awushisa awubandi. Awu ngakhumbula iculo lencandweni. Yabona kade ngakholwa. Ithi mawubanda mawushisa shisa ungabi isifufu ekukholweni abalazi labala. Funda ngiyakuhlanza uphume emlonyeni wami. Ngenxa ukuthi awubani vela ngithi noma sifuna ukubuyisa sebenzisa amanzi amthukuthuku.
take yazi inkinga yakho ngizovela ngikhiphe kubeka Verse number 17. Ngokuba uthi ngicebile nayi into enzibandla laseLaodikia libe lukewarm litshela ukuthi licebile kangisweli lutho linakho konke kanti kawazi ukuthi ungolusisi wena kanti lona lazi ukuthi noma ngabukeka ingcebe ikhona kade emoyeni bawusizi noma ngabukeka ngathi into eziphathekayo ikhona kodwa spiritually bawusizi sengifuna ukuvala mzalanisha nokuhawukelwa nopofu abayiboni bona befuna ukuhawukelwa kodwa uthi Jesu wena kahle kahle wokuhawukela noma imali ungaba nayo yikho uJesu athi babusisiwe abampofu emoyeni nophuphuthekayo nohambazi abukuhambaze wena uyitshela ukuthi uright kodwa uhambaze uJesu mayibuka kwelika moya ubuka ibandla nje lihambaze linaked uNkulunkulu uyakhuluma njalo mina ngiyakuzwa Jesu ngoNgcwele hamba musa ngiyakululeka ukuba uthenge kimi igolide elihlanzwe ngomlilo uthi ngiyakululeka ke kodwa ukuthi thenga kimi igolide ngamanye mase nginegolide elingcono kunalelo lawo elihlanzwe ngomlilo ukuze ucebe lezingubo ezimhlophe ukuze wembathe vele uqonde verse 20 siphakame ngeenyawo sithandaza qonda verse 20 verse number 20 beka kimi ngasemnyango ngiyanqonqotha akasho njalo ezolini aningizwanga akasho kubantu abangakholwa usho ebandleni uthi bheka ngime ngasemnyango ngiyanqonqotha uma umuntu ezwa izwi lami avule umnyango ngiyangena kuye ngidle naye ungena kuye ngidle naye enze njalo naye adle naye siphakame esimeni ngeenyawo ngifuna ukuyivala ke ngale invitation yokuthi kungenzeka ukuthi vele khona lokho okuncane okusasele kufanele kuvuselelwe ngifuna ukuthandaza nalabo bantu number 1 abathi no umfundisi yazi ngiyayizwa lento uthi fanele ngivuke ngilinde ukuze ngizokuqinisa lokho okusele number 2 ngifuna ukuthandaza nabantu abathi yazi ukuthini ngibanda ngishisi ngesivuvu there is an invitation this morning evela kuJesu ukuthi ngime eminyango ngiyanqonqoza uma umuntu ezwa izwi lami angene avule ngizohlala naye ngihlale naye ahlale nami ngidle naye adle nami sivala amehlo. And there's anybody that needs that kind of prayer uma kukhona ofisa lo mthandazo ngegama lika Jesu no mfundisi ngiyezwa ukuthi no ngishayekile phela mfundisi ngiyazizwa negama lokuthi ngiyaphila kodwa kahle kahle no sekusele okuncane ngifuna ukuvuselela lokho okuncane ngiceleze ngaphambili ngegama lika Jesu. Elabaya zikaphatha labasaya ngegama lika Jesu no ngiyakahle